Ngabe mhlambe kukhulu esengikwenzile. Yeah. Ngoba hayi loya muntu shame hayi uyidle kakhulu imali yami. Lo muntu bethengelwa yimina ngisho ianda. Ethengelwa yimina ukudla, kurenta mina endlini. Akukho nje ebengingakwenzi. Sanibonani babukele emakhaya. Once again isiphinde yahlangana kwishow yethu entshantsha kwenzakalani. Igama lami nguNomfundo waKambathi, intombazane yale eMlazi phansi kwaKhay. Namhlanje sibhalelwe usisi uzosichazela ukuthi Nkosi yami kwenzakalani. Lesi sigameko esingaka esimenza ukuthi eze kwishow yethu namhlanje azosichazela ukuthi kwenzakalani. Namhlanje ke sinayo usisi nithokozele ishow babukeli. Nawe ke mbukeli lapha ekhaya ukuze uzohlezi ualert ukuthi kwenzakalani kwishow yethu, besicela ukuthi sicela ulike, usubscribe, ukucomment ukuze uzohlezi uthola ukuthi kwenzakalani kwishow yethu. Siyabonga. Sawona sisami njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Welcome to uhlelo lethu la namhlanje kwenzakalani. Besicela ukwazi ukuthi usisi mhlawumbe igama ngabo ba? UNoxolo wakaZulu, ngiqhamuka le kwaMashu. Okay, uNoxolo wakaZulu uqhamuka kwaMashu. Yebo. Siyajabula ukuthi ube nathi ohlelweni la namhlanje. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe yini ekuletha la ekhaya. Hey. Angazi nani ukuthi ngiqalephi. Ngenxa yeyinkinga nje esibhekana nazo emhlabeni. Esithi la udela khona yonke into yakho uthi udelela umuntu ngenxa yothando. Kanti awazi ukuthi usuyilahlekisela wena ngokukhulu nesikhathi sakho futhi. Yeah. So njengoba ubhalela uhlelo ukuthi kwenzakalani, isiphi isifiso sakho? Isifiso sami kahle kahle njengoba ngibhalele lolu hlelo, ukuxwayisa abanye abantu besifazane mhlawumbe kungenzeka babhekene nalenkinga engibhekene nayo, engake ngabhekana nayo. Yeah. Because kuze kube namhlanje ake ngithi sangihlupha kakhulu. Because angaze ngithi mhlawumbe ngake ngakhuluma ngayo ngoba ekhaya ngazalwa kabuhlungu ngoba ngingedwa ngokuzalwa. So anginasisi kube nzima ukuthi kube khona umuntu mhlawumbe ubhekene nenkinga ozobonisana naye ukuthi hey nakho ngidlula kwinto ethize nethize angazi ukuthi ngizoyixazulula kanjani. Yeah. So bengicela ukuthi mhlawumbe ungakwazi ukuthi usichazele nombukele ekhaya azokwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Hey kahle kahle sisila. Ngathandana nomuntu. Ongangobuthi besihlala ndawonye kahle kahle. Oh yeah. Ekuhlaleni kwethu ndawonye uhleli qasha mina orentayo, mina othenga ukudla, mina nje owenza konke akasebenzi ngisho ukusebenza. Okay. Imina osebenzayo ngenxa yothando nokuvaleka kwamehlo uyitshela ukuthi umuntu ngokuhamba kwesikhathi uzothola umsebenzi abe right nani nibe right akwazi ukubambisa la nawe othanda ukuthi la xega khona. Yeah so nje hey yabo nje indaba yami ithanda ukuba nzima nje kakhulu impela ngoba iyangihlukumeza kakhulu iyangibambezela futhi ngokwempilo ngoba ngokucabanga kwami ngabe mhlambe ngikude njengamanje ngabe mhlambe kukhulu esengikwenzile. Yeah. Ngoba hayi loya muntu shame hayi uyidle kakhulu imali yami ngangokuthi wadla imali bengishiyelwe abazali bami. Yeah. So la ngike ngathandana nomuntu ngisase high school. Sisafunda nje sobabili sathandana nje kwamnandi. Hayi kwaba ngangokuthi sengiyaphuma nami sengiyaqhubeka nemfundo yami. Sadukelana kwaba nje ukuthi siyadukelana nje kanjalo. Buya kwami sengibuya sengizohlala ekhaya sengiyabuya nakhona sengibuyiswa ukuthi umama akasekho emhlabeni. Yeah. Ungabi khona kwakhe emhlabeni kutholakala ukuthi izinto ezishiye egameni lami. Yeah. Ngoba bengichazile ukuthi anginayo umuntu owusisi ongilamayo noma owubhuti owasekhaya. Benginganayo ngaleso sikhathi umuntu obengangiduduza hayi aqhamuke futhi lo mfana meqhamuka lo mfana ayivele nami ngiswele ingale engakhalela kuyo. Yeah. Hayi gcine nje sekube ukubuyelana kwethu kanjalo kududuzwane kanjalo yabo. Kube khona ihixeke ekhaya ukuthi sekubangwa lo muzi yabo uyazazi into zomndeni ukuthi zike zibe njani. Gcine sengidecide ukuthi vele ngoba kuzophuma imali zama emsebenzini. Mase seyiphumile ngizokwazi ukuphuma ngihambe ngiyoyitholela yami indawo yokuqasha. Emese ngithola nomsebenzi. Yeah. Nangempela kuphela inyanga nje ezimbili ziphuma imali.
Ngigcine sengithatha isinqumo sokuthi ngihlale naye lo muntu engibambisene naye ngokuthando. Lo muntu bethengelwa yimina ngisho i-under. Ethengelwa yimina ukudla, kurenta mina endlini. Akukho nje ebengingakwenzi. Okay, ngiyaxolisa ukuphulula imsisi wami. Ekuhlaleni kwenu ndawonye ubhuti unawo umndeni? Ngeke ngithi ngamgcina enawo umndeni ngokwazi kwami. Kodwa ngokuhlala ngoba wayesesukile yena la ayekade ehlala khona. Sebemuvile sebezohlala la kwaMashu. Kwaba ukuthi vele nami ngifica ngisesikhatsini esinzima. Kwangabe saba khona ukujula ukuthi ngampela umndeni wenzakalani. Ubekaxoxa kodwa ngawo ke. Hayi ubengaxoxi nje ngawo. Isikhathi esiningi bengithi mengizama ukuraise leyo topic wemndeni. Hayi ube nje avela vukulaka. Manje waqhubeka kodwa wahlala ngoba phela uyayithanda le ndoda. Ngaqhubeka phela ngahlala ngoba phela ngithi ukuthi uthando luzivala amehlo. Ngaqhubeka ngahlala ngoba phela ayikho namuntu engangayenza. Ngaleso sikhathi uyabo. Nanokuthi ngangingasenamuntu ke. Kanti angazi ukuthi ayikho into oyihlalele. Ayikho into engiyihlalele. Le mali le njengamanje engabe ngiyayithatha ngizama ukuqala ibhizinisi noma kuba khona okusile engiqalayo uyabo. So ekuhlaliseni kwenu ndawonye nobabili istory sensasithini nanivumile nanivume ukuthi nje niyahlalisana. Yebo sasivumelene kuba ukuthi ukuhambe kwesikhathi uzohamba naye ufuna umsebenzi yabo. Sigcine sesibambisana kwasho ukuthi bewumuntu onodlame nje ngalendlela exakile. Ubeze kufike nje kwisigaba sokuthi uzangibeke ngisho isandla. Ngabekezela nje isikhathi eside nje kakhulu. Ngabekezela isikhathi nje eside. Engishaya engihlukumeza awucabanga umuntu ezokuhlukumeza endlini yakho. So njengamanje uyamondla uyamqokisa uhlala ngaphansi kophahla lakho kodwa uyaphinda buyaza ukubeka isandla akasebenzi lo muntu. Yebo akasebenzi. Uthi mekade kubeka isandla abuya athini uyaxolisa? Abuya axolisa athi nje mama njengoba ngikubeka isandla ngizama ukufaka endleleni ngizama ukukhombisa ukuthi le ndlela okwenza ngayo akusiyona. Na uboneni bona uthando kubaba? Nami phela ngibona ukuthi uthando Nkosi yami lo kusho ukuthi imini ophazama ngoba labantu imvamisa labantu ababekana izandla ukublackmail umuntu bayakwazi ukublackmail. Ugcina usuba naku ukuthi shuthi ngempela imini wrong. Uwena ngempela wrong. So ubhuti lo kwagcina kwenzakaleleni wawuthola umsebenzi. Kwathi esethola umsebenzi bhuti waqala wabhamba. Kwayilapha phela nami imali izasize ngiphelele khona. Ngeke phela ingapheli. Waqala ubhuti wabantu Nkosi yami useyafeba useyadakwa mihla namalanga. Yabo nje kwaba ukuthi naye ugcina lo msebenzi usomphelela. Ngalela ukuthi nje mina ke ngizolokho ngihlukunyezwa ngishaya ngipha nje ngibheke nje. Sengiphelela yabo nje la mengase ngikukhombise ngine nje nginisky sinzima kabi. Engangukuthi njalo mangisibuka kuyangikhumbuza ukuthi khona empilweni siyenzeka izinto kodwa siyafunda futhi emaphutheni ethu. Mangase ngibuza uphi ubhuti manje? Angifuni uqamba amanga angimazi ngoba kwafika ekutheneni ukuthi ngize ngimbophe. Because into nje engihlanganise naye angisayiceli nje ngalendlela ukuthi ngisho ngathiwa ngiyahamba nje endleleni angifisi nanokuhlangana naye. Ngisho ngathiwa ngihlangana naye ngingakhipha amanzi endleleni ngeminyanya ngakhona. Kufanele lo muntu ubumondla uthengele izinto zokugqoka umhlalisa endlini yakho waphinde wabhubudla nemali yakho wathola umsebenzi wabaleka enza yonke lento yenza kodwa still kuyo yonke lento sayivevile. Savivile ngoba phela waze wangena ngisho edakamizweni esebhemi wonga. Imake khona la enga understand khona wambophisa. Yebo. Ekumbophiseni wakho besevele sebhemi wonga. Hayi bengayibhemi ngaleso sikhathi. Angazi noma kwesinye isikhathi ngangize ngiyigcothi mhlambe ukumbopha kwami ikona kwagcina sekube imbangela yokuthi sengene edakamizweni yabo into ekanjalo. Kwaba ukuthi nami sengicabanga ukuthi ngeke mhlambe kumele ngilisule icala. Ngoba mhlambe kunje imina mhlambe owona ingane yabantu kodwa futhi kubuye kube khona esinye isithomo sokuthi lo muntu ubengihlukumeza. Lo muntu ubengishaya akukho abengakwenzi. Mangithi ngathi kuthiwa ngiyalisula leli cala ngabe kahle into enesiqe engayibeka ukuthi ngilisulelana. So isisombululo wagcina ube naso ngale relationship kwenzakalana. Isisombululo nje engaba naso angifuni uqamba amanga ngingize ngidlale ngawe
ngalisula nje icala ngayitshela ukuthi angihambe nje ngiyoyivulela i-protection order omngcono ngavula i-protection order afika namaphoyisa amcela ukuthi ahambe kwaba ukuthi uyalusana nokuhamba kodwa ngenhlanhla noNkulunkulu emkhulu kwagcine kwazile ukuthi ukuphuma nami ngakwazi ukuqhubeka nempilo yami. So nje wena njengamanje uGayi nje ayisahlangani. Hayi ayisahlangani ngifuna ukudlala ngawe. Ayisahlangani. Kodwa uthando usekhona kodwa nje hayi kodwa futhi usamthanda. Hey ayiwazi bekunikazi noGayi yazi. Hayi khona uconfess ukuthi khona ukuthi umuntu usamthanda kodwa into enayo awusayicedi. Angifuni amanga into enayo angisayifuni nje. Kodwa usamthanda. Yebo, kodwa ngiyacabanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi njengoba ngisho ukuthi ngize la ekhaya ngizoconfess. Mhlawumbe ukuconfessa kwami ukusho okungaphakathi enhlizweni yami. Mhlawumbe kuzokwenza ukuthi nanento enayo nje ngikhohlwe nje iyona. So ongakutshela umbukeli lapha ekhaya for i-experience osube nayo empilweni ngamayelana nezothando okwenzakala kuwena yiphi message ongamdlulisela yona? Engingakusho nje kumbukeli obukele ukuthi noma ngathiwa umuntu umthanda kangakanani ungalinge udeli izinto zakho uthi udelela umuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa umalala ephenduka. Futhi uma ngabe kuthiwa usothandweni uyahlukumezeka kulolu thando ungathi uhlalele ngoba nakho khona uthanda kulona uthando lolu umuntu okwazi ukubeka isandla kusuke ngakuthandi lowo muntu lowo phuma nje lapho kusase kusanesikhathi kungazi kube ukuthi kuphuma isidumbu. Yo siswami siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe ohlelweni namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ababukeli kuningi abakufundile okungenzeka ukuthi khona osekhaya odlula kulesimo sakho usezwile naye ukuthi ezinye izinto owakwazi ukuthi udile nazo izona ziphi. Siyabonga kakhulu kuba nawe. It's a pleasure. Ngiyabonga kakhulu. Yeah. Babukele emakhaya ngathemba ukuthi nani nizwile ke usisi ukuchazile udaba lakhe walichaza isitori sakhe ukuthi ubudlelwane abe nayo nobhuti bebunjani ubemondla bafethu abantu besilisa ubemondla emthengele impahla zokugqoka ehlala endlini yakhe phansi kophahla lakhe engasebenzi kodwa wamthatha wamgcina ubemenzela zonke lezi zinto. Honest ufanda ukuthi uGayi utheme ethola umsebenzi wayibalekela uGayi. So ngiyathemba ukuthi ongenza ukuthi nawe udlula phansi kwesimo esikanjalo lapho ekhaya ngiyacabanga ukuthi usumzwile usisi elishare udaba lakhe ukuthi waphunyuka kanjani yena even though athi usamthanda. Thank you siyabonga. Signing out.